أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تزهل بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. الله أكبر. Umtali abusise ukufunda kwezwi lakhe. Kuleli verse leli umtali uyasifundisa ukuthi ufuna simkhonze kanjani. Hlale ngisho ngithi asizenzeli. Kuleli verse leli lesi suratul Bani Israel ngiyacabanga u17 surah number 17 verses 110 no 111. Allah says, Qul, say, yisho, ud'u Allah, cela ku Allah, khuluma no Allah. Khuluma no Allah, mcele, ukhulume naye umdali wakho, khuluma naye, uyakuzwa, uyayazi into ungakayiceli kuye ukuthi wena uzocelani kuye. Noma into ungasayicelanga nokuthi ubuzoyicela uthini ukuba uyicelile uyakwazi konke lokho. So Allah uthini, qul ud'u Allah, cela ku Allah. Awid'u ar-Rahman, Allahu Akbar. Noma ucele yena onomusa, umcele ngaleli gama lakhe lokuthi his Allah ubani Rahman. Onani unomusa, cela kwani go nomusa. Okay. Falahu ngoba yena al-asmaul husna unamagama amahle. Mahle amagama ka Allah. Rahman onomusa. Subhanallah. Kwenye yamahadithi qudsi Allah uthini? Uthi umusa wakhe uhlukene izigaba ezi100 eziyikhulu. Umusa wakhe uhlukene izigaba eziyikhulu. For yonke into ephila emhlabeni Allah usebenzise isigaba esisodwa kuphela. Yonke into ephila emhlabeni, yonke into ekhona emhlabeni nasezulwini, yonke into ekhona Allah usebenzise ini? Isigaba esisodwa nje kuphela somusa wakhe. Yonke le 99 yomusa wakhe uyibekele lawo bantu labo abazobe benze kahle, azobe bedla umhlanganiso bethwele imiqhele, abazobe bese paradise. Yonke le 99. Cabanga mangabe only one layer, only one segment yomusa wakhe yini engekho la emhlabeni. Umusa wakhe nje one segment kuphela. Yonke 99 uyibekele la abazobe bese paradise. Sengathi Allah angangibala mina akubale nawe wena ongakaphenduki uphenduke khona sizoba sonke paradise. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Then Allah uthini? Wala tazhar bi salatik. Uma ngabe wena uthandaza, ungaphakamisi izwi, ungamemezi. Siyafundisa ukuthi sithandaze kanjani. Mawuthandaza ungamemezi. Allahu Akbar. Then Allah uthini? Wala tukhafit biha. Ungahlebi, ungakhulumeli phansi. Ungamemezi, mawuthandaza ungakhulumeli phansi futhi, ungathandazeli phansi. Okay? Wabtagh bayna dhalika sabila, kodwa be moderate, ube phakathi nendawo, ube sivivi. Ungabandi, ungashisi, kodwa uphole, ube sivivi, ube phakathi nendawo. Ungamemezi, ungahlebi, ube la, moderate, ube phakathi nendawo. Allahu Akbar. Umdali wethu usifundisa ukuthi kumele sithandaze kanjani. Ufuna yena simthandaze noma simkhulekele kanjani. Allah give me and you tawfiq wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin.